Kanqotshwa, brand new album from Umam Deborah Fraser. She's joining us in studio. She's a South African gospel icon, not just legend, she's an icon. She's surpassed the legendary status. She's worked with some of your best musicians, some of the great that we consider great in this country. She's worked with them. She's still here to share with us their wisdom. Sawubona kunjani ma? Kunjani baba? Right, ngibusisekile. Into enye ngifundile uma utheke imsibusiso igama lakho usibusiso njalo uma bekubingelela abantu ngoba impilo yakho ilento ikhipha ngomlomo wakho. Kumele uhlale ukhuluma igama lakho nabakubingelela uthi ngibusisekile. So ngibusisekile ma. Hey sibo, ithi ngibingelele. Yebo ma. Ngibingelele emakhaya, ngibingelele abalaleli. Ngibingelele yesterday kumgidi wasesontweni. We had more than 10,000 people. Wow. St John. Mina ngumpostoli. Yeah, nami ngumpostoli. So my khala mina ngu12 apostle, sorry, yes. Mina ngumpostoli waseChibini. Okay, yebo ma. Uyazi njengoba isho nje lengoma ithoka Jehova Kanqotshwa. Ngithi ake ngibingelele omama. Angibingelele omama sibo kuyinyanga yethu bomama. Yebo ma. Ukuthi mangithi oka Jehova Kanqotshwa abanye bayazi ukuthi ngichaza ukuthini. Uchaza ukuthini ma? I-album lakhe elisha, i-title track yakho le. Yes. Sizothi nasilivala levangeli. Yes. Sigcine ngayo futhi sizoyidlala futhi ephinda. Usho ukuthini na uJehova Kanqotshwa? Mangithi oka Jehova Kanqotshwa